Asibingelele babukeli bayi Black Live TV, gama uNhlanhla Mamelo wakaZondi. Sikhona lana ehlelweni lethu mnandi kakhulu. Sisho kamnandi sithi sikhipha zona izimfihlo. Today's vashelo siswethu sizoza ukuthi yona iphi imfihlo afisa ukuthi ashare lona namhlanje. Sabona sisi unjani? Phila njani? Ngiyaphila nami. Sis, zikhipha ma words. Oh kahle ngizela ekhaya ngizokhuluma mayelana nelo imali engayintshontsha ekade ikisoso ngesikhathi umncabo wakho gwami. Hawu. Yebo, ugogwami kahle ngihlale kahle. Wantshontsha imali yesoso? Yebo, ngathatha imali yasesoso kumncabo wakho gwami ngesimo sokuthi angibona umnikeli ngendlela womningi ngayo. Nami ngabhayiza, yazi nami ngake ngawuqoqa umnikelo wesoso. Hawu usho nje? Ngiyacabanga nje ukuba ngihamba nayo leya. Lapho nje izinto esangihambeli kahle nanokuthi ke mina ngesikhathi santshontsha umnikelo akumncebo wakho gwami. Kumncebo wakho gwami manje ugogwami ube umuntu omkhulu kahle esontweni nje yena obekade umholi webandla. Bemholi webandla like mhlawumbe umfundisi kanjalo umholi. Yebo, bemfundisi ugwami. Okay. Manje ke kwakufika abazalwane futhi abazalwane bebaningi ngaleso sikhathi kuze kumlindelo wakhe. Makumlindelo wakhe shuthi bashiya umnikelo. Uma beshiya umnikelo sebehambile ke ekhaya kathiwa asamsoqoqa imali eyayikade isemasosweni. Sahamba kasayoqoqa imali eyayikade isemasosweni mina nodadewethu. Yebo, ngafike ngayithatha ke mina imali ngoba ngamtshela ukuthi yena noma engahamba imali mina ngizoyithatha. Ukuyithatha kwami imali ngayithatha imali ngahambe ngayinikeza umngani wami ukuthi angibambele. Ngakusasa kade kuzoba umncwabo ke. Okay. Yebo, ke ngayinikeza umngani wami imali. Kwaba umncwabo ke ekhaya yabuza imali sesikade sesibuye emathuneni. Yabuza imali ukuthi kuphi ngathi mina imali ngiyibuyiselile edining room ngesimo sokuthi vele abantu babegcwele ke ekhaya. Bangibuza ukuthi kwabuza odade bethu basho ukuthi imali igcine kumina mina ngasho ukuthi imali angiyithatha ngoba ekuthatheni kwami imali ngagcine ngiyibuyiselile edining room. Yebo. Imali ngangade ngiyibekele ntonjane edining room ngathi imali ngangade ngibe edining room kanti imali mina ngiyazi ukuthi nginikeze umngani wami ukuba ngibambele. Sahamba semncabeni sabuye emncabeni kahlalwa ke ekhaya sekulokho ekudiphethe indaba le mali le yayikade ilahlekile ngoba yayi close to u9000 imali yayikade ilahlekile. Okay, mina ngayithatha ke imali ngana eVarsity cause vele kusekunyaka wami wokugcina eVarsity. Yebo, izinto ngafika khona lapha eVarsity izinto nje zazingangihambeli kahle ngisho nale mali engangiyisebenzisa ngayisebenzisa ezintweni ezisile nje yamani yashabala lengazi ukuthi ayikazi yaba khona ngoba nogogo wayekade sengihlupha engibuza ukuthi imali engayithatha ngayithathelani nje sengilandelwa nje izinto ezingekho zinhle empilweni yami nasesikoleni ayisahambi kahle nje impilo yami imess kuyimanje. So wena ngenkathi uyithatha le mali le wawuyithathe ngayiphi inhloso? Izizathu sangenza ukuthi ngiyithathe nanokuthi ke ngoba kwakunyaka wami wokugcina eVarsity ekhaya nje bebengasa support. So uyasho ukuthi imali awuyibonanga? Yebo. Awuyibonanga kanjani? Wayenzani kahle? Imali kahle ngangihamba ngaye emgruveni nabangani bami nje lento leyo ukuthanda izinto. So ngithenga nezimpahla nje. Nama-weave amanyawo nje asangidukela ndlela engayiqondi. So abangani labo wawudla nabo imali basakhona bona? Abasekho ke nje ngesikhathi anginemali ke nje bangithanda kabi kodwa manje nje abasakuthandi. Yebo. So the time useVarsity ayikho mhlambe into wathi nje okay let me just go and buy the grocery ekhaya maybe for omana nani. Izinto engangikade nje ngathini kahle into engangazi ngicabangeke leyo. Angikazi nje ngakwenza ngifuna amanga. Alright, so manje ke kwenzakalani? Okubhlungu ukuthi ugogo uyangivashela ufuna nje kahle ngiconfess ekhaya ngisaba ngisho nanokuconfessa kuma kodwa kuyangiphoqa uyena umuntu engimele ngimtshene alazi udaba lo. Okay, uma uthi ugogo uyakuphoqa ukuthi uconfess ukuphoqa kanjani? Uyangivakashela nje njalo ebusuku nje angitshela ukuthi kumele ngiwazisa uma ekhaya cause vele uyena umuntu okumele azi. So wena awusabi nje let's say kuqhamuka nje umuntu sike sithi ipoko abantu abangasekho obviously athi hamba uconfess ekhaya. So yona into ekwenza ukuthi right now ubuyele umqondo ukuthi no I really need to go and confess ekhaya. Kona kahle ngathini nginakho kona ukusaba okungiphoqayo ukuthi kumele ngimazise ngoba into vele nami engayenza into engiyaziyo yabo nangendlela afika ngayo ubuya ngafiki ufika umuntu ongekho right nesemoyeni.
Uyacabanga kodwa nawe ukuthi the time untshontsha imali, uthe untshontshe imali yesoso, bekukhona kumlindelo wakhe abakhokheli, abafundisi, njengoba naye omunye umholi ebandleni. So ayisahambi le mali nokuthi ugogo kuphela, iphuma nako abantu ababafundisi, abantu abathandazayo, abakholwayo nani. So uyacabanga ukuthi mhlawumbe izinye zezinto ezingase affect impilo yakho, awucabanga kanjalo? Lokho kahle kahle ngangacabanga ngisayithatha imali kona manje sekuya umqondo kahle kahle wangibuyela late. Yebo. Awucabanganga nje ukuthi mengithatha le mali asiyeke ugogo ongasekho? Awucabanga ukuthi ntshontshela imali yabantu besonto mhlawumbe kanjalo? Kahle kahle ngabona babefikile bona bebaningi abantu besonto. Ngakucabanga because umnikelo vele waphuma nginomba wayekade khona lapha. So nje lokho ukuthi kahle kahle ngangacabanga nje nanokuthi ke uma ubona imali sometimes ukudideke nasemqondweni ungazazi. Yeah. So manje ke ufuna ukwenza njani? Into engifisa ukuyenza ukuthi ngiconfesse kuma Okay. angishwelezele nasemadlozini because inkosi yami iyangihlupha lento lokho kamhlezi ifika. So umuthi okushwelezela emadlozini ufisa ukuthi akhulume nogogo wakho spiritually ngokwempepho. Yebo. So abantu vele ababhilivelayo ekhaya emadlozini nasenkolweni. Yebo. O bakwenza kokubili. So wena ufisa ukuthi ugogo uma axolisele kugogo uthi wathatha imali. Yebo, ngiconfesse eqala econfesseni kwami mase ngiyamcela ukuthi angenzele njalo. So ngalokho ucabanga ukuthi impilo yakho izobe siyalunga since ugogo ukumbona? Yebo, ngiyacabanga ukuthi iyobe siyalunga because vele naye mefikile emaphuphweni uyangitshela ukuthi kumele ngazise uma engicabanga ukuthi ikona engangisiza lokho. Okay. So uthe last year bekufanele bonyaka wakho ugcina. So manje kwenzakalani? Usami ngabe kade kunyama ugcinja nje ngisho sesikuthi izinto azikwazanga ukuthi zingihambele kahle, angikwazanga ngisho ukuthi ngigraduate manje nje. Bekumele ukuthi ugraduate last year. Yebo, lokho akaze kwenze ngesimo sokuthi ugogo uyangivashela nje izinto zami azingihambeli kahle. Sona zathi singenza ukuthi ngicine sengiconfessa nakumama. Bekunyaka wakho ugcina last year. So this year bekumele ukuthi nawe ugraduate njengabonke abantu abaphasile. So kwagcina engenzekalanga. So now usuqalela uyafunda lokho kufailile uqhubeke nakho. Yebo. Alright. So ubona ukuthi kuzoba right ukuthi uma akushwelezele mhlawumbe ucabanga ukuthi ungasuphasi lama modules wa failing? Yebo. Ngicabanga ukuthi ngangisiza lokho. Okay. Asike sizwe lapha ana ukuthi uma uzuthini thina asazi. But ke asithi nje mhlawumbe nawe wenza umngane uzobe usuyangena ama senses wakho uma akwazi ukuthi akuxolele, akwazi ukuthi akushwelezele gogo njengoba nawe into efisayo. Samsoza uma uthini? Hello. Hi Manjani. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ma. Ukhuluma no Mamelo la kwi Black Live TV. Yebo. Yes ma. La namhlanje sike sibe abantu abafisayo mhlawumbe ukuthi badlulise ilokhu njani. Umuntu mefisa ukuthi adlulise mhlawumbe istory sakhe, imfihlo yakhe engakwazi ukuthi akuqonde. Akwazi ukuthi la simsize ukuthi akufonele mase yakutshela imfihlo afisa ukutshela yona. So sinosisi lana othu ingane yakho osevasithi. Yebo ntombazane yami. So unemfihlo afisa ukudlulisela yona athi kade ayifihlile emhlukumezayo. Okay. Elubambe. Oh, hello. Ntombazane kama kunjani? Ngiyaphila ma unjani? Ngiyaphila. Ya. Ma kahle kahle engifuna ukwazisa kona ukuthi imali le yamasose ekade ilahlekile yayikade ithathwe yimina ngesikhathi kumncabo kagogo. Maye. Yebo. Uthini kimi? Yebo ma le mali yayikade ilahlekile nje yayikade ithathwe yimina sonke lesikhathi. Uthule nje siyafuna izinto kanti wena uyazi ukuthi wenza into la ekhaya ngoba phela sifike sabhekana sodwa kabi la ekhaya. Wena uyazazi ukuthi umuntu omubi. Hayi cha ngane ukhohlakele ngeke ngakutheli unakeke. Yebo ma kahle kahle izathu esingenza ukuthi ngikufonele ukuthi nogogo usengivashela ngendlela ezingekho zinhle. Akakubulali ngane vele usumlandela oba vele unakele isonakala isengane iphi.
Ma bengicela bandla ukuthi ungixolele nami lento engangiyenza ngangitshena ukuthi izogcina sengifaka lezi zinto lezi engisengidlula kuzona njengamanje. Nanokuthi Hayi mina nje angazi ukuthi indaba yakho uzoyithini, angazi. Ayikho mina into engizoyikhuluma nawe. awu ma bengisacela bandla ungixolele nami ngangingazi ukuthatheka nje njengoba ngangikahle kahle ngize ngithatha le mali le. Nabizwa nizingane nahlaliswa phansi nabuza ukuthi ubani othatha imali akekho wabo. Manje sofuna mina ngenze njani ngihambe ngiyoqamba amasi. Cha. Manje ugogo abuyeze kumina ngoba ngithi siyakufikela ufuna afikele la kahle kahle. Tshela mina. Isizathu sami ma kahle angifuni ukuthi afikele wena engifuna ukuthi mana ungenzele kona kahle ngicela ukuthi ungenzele kona ukuthi ungixolisele bandla kuyena ngoba naye isizathu esingenza ukuthi kahle yena isizathu esingenza kahle isizathu esingenza ukuthi ngikufonele ukuthi ngikwazi ukuthi indlela asengivashela ngayo ayisekho inhle nanokuthi izinto zami ayisangihambeli kahle. Ngicela bandla ukuthi ungishwelezele bandla emadlulu. Ufuna ngenze njani? Bengisacela bandla ungishwelezele emadlozini. Ngishwelezele emadlozini ubani ufuna ukushwelezele emadlozini? Imina ma ngicela lokho ngoba nogogo indlela asengivashela ngayo ayisekho inhle. Hayi ukuyo la ekhaya soyikhuluma ukuthi la ekhaya leyo nto bafuna ngizwe nomalume akho ngizwe wonke umndeni sihlale phansi uyisho leyo nto kuqala phambi komndeni wonke ukuze nabo bezokwazi ukuthi badlulise ngoba phela sagcina sesinukana sonke ekhaya. Awubuye uze la ekhaya then mawufika sobe sesiyilungisa le nto yakho ukuthi sibone ukuthi senza kanjani. Okay ma nginankinga ngizokwenza njalo yebo. Lungile. Yebo. Usizwe njani ngisukhulumile noma? Yo umoya wami usuthe ukukhululeka nokho nje naye engekho esimeni esiright ekuthenini yezwe le ndaba lembi kade ngiqeda ngumtshena yona. Manje besathe nje kuzomela ukuthi uze ekhaya kubizwe nomalume uready nje kuyobhekana nomalume. Yo empeleni ngiyasaba kodwa kuyangiphoqa ngimele ngile. Kumele ngile kwangempela ngoba ukwazi nawe ukuthi uqhubekele phambili. Mhlambe nezinto zingase zibe ngcono. Babukeleke emakhaya izweleke ngadla imali yesoso ngomgcwabo kagogo. So njengamanje ugogo uyangilandela. Uyayifuna le mali ukuthi ngikwazi ukuyosho ekhaya ukuthi yathathwe yimina. Asihlangane ke ngokuzayo khona la Black Life TV. Please do not forget to subscribe kuyona YouTube channel yethu. Is the Black Life TV.